Kunendaba ezinhle engikuphathele zona namhlanje. Eh nginendoda ethize engihlangene nayo edrobheni eh yakhuluma ngokuthi ifuna ukuthatha undodakazi wethu eh uThabile. Le ndoda iyisigwili isiqumama esaziwayo la eThekwini. Uthabile lo wethu. Uthabile lo. Agana isigwili. Uzogana isigwili. Hayibo baba. Ufuna ngihlale phansi noThabile ngikhulume naye le ndaba. Mtshele nje ngqo ungamncengi. Futhi umuntu uzokwakha umuzi ofana nowomlungu. Ngithele lo mbhedo osekameleni ngiwutshinga lapha ya. Ngithele inguzanguza yesitofu ngizopheka ngimile webaba. Mina ngiyolanda ugandaganda nje na sizolima wonke amasimu lapha soba nje. Waze waceba umuntu. Sicebile kusukela manje. Kusukela nini nje umuntu ahlupheke. Hamba ukhulume naye Kusukela uThabile nini? ungamncengi umtshele nje kuphela ukuthi akenzeni. Hayi uThabile ngiyamtshela sinquma usuku baba akukho okunye. Usabile Ma, awuzanga ndodakazi yami sixoxe. Yebo. Unjani? Yebo mina. Thabile? Yebo ma. Unenkulumo la difana nobaba wakho. Yebo. Uthi ubone umlisa okade eze kuyena. Eze ngenkulumo uthi ufuna wena ukuzoba unkosikazi wakhe. Lo mlisa engikhuluma ngayo isiqumama esidla izambane lapondo esinemali zaso. Hawu ma, ukhulume nobaba uthi ufuna mina ngibe umfazi wakhe. Nawe Kunjalo. Wavuma ma. Uyivuma kanjani kodwa ma into enjalo? Angani niyazi ukuthi mina ngingane yesikole ngiyafunda. Thabile, la ekhaya asizukuzwa ngawe sisi. Asizukuzwa ngawe. Leya ndoda njengoba ithi ifuna wena uzoba unkosikazi wayo nje, uzoya khona uyoba unkosikazi wayo. La ekhaya uyathi siyixakekele. La ndoda mayizokhokha la, ile sikhathi esizothola ngaso ukwakha umuzi wala ekhaya, sikwazi ukuphila kamnandi. Siye kuhleko womakhelwane ngekhaya lethu. Ngiyaxolisa ma. Ngeke ngikwazi ma. Uzoya. Angeke ngiyogana emntwini ba engingamazi. Ngeke ngikwazi ma. Ngenxa yemali ma. Uzomazi Thabile. uNkulunkulu uzosipha ma imali la ekhaya sibe right. Ma ngiyakucela ma wami ngiyacela ngicela ungitshele nobaba ngeke ngize ngikwazi ma ngeke ngikwazi ma ngiyaxolisa ma wami. Unqaba uyogana umendo usuwutholile. Kodwa ma Ukuya kogana Thabile ilapho oya khona kogana. Angizukuzwa nje nhlobo ngawe mina. Angizukuzwa ngawe. Kogana uyaye uyathanda noma uthandi uyaye. Hey ngakufica kahle ndodakazi uhleli phansi uhleli wedwa. Ngivele ngifisa ukuthi ngikubone kunendaba engifuna esithi ukuxoxa ngaso. Yebo baba. Eh ngicabanga ukuthi umama useke wakhuluma nawe njengoba sike saxoxa nawe ngathi akeze kuwena nizokhuluma ezokwazisa ukuthi kunendoda thize lapha eyisigwili nje kakhulu eyaziwayo la eThekwini ethi ifuna ukukulobola ukuthi ube unkosikazi wayo. Manje-ke ngithe cha angizogcwalisa nami ukuze ubone ukuthi umama bengave edlala kodwa inkulumo esedlule kuyona yonke le. Ngixolisile nakuwe ma. Ngasho ukuthi ngeke ngikwazi baba. Angiyaxolisa nakuwe baba. Ngeke ngikwazi. Cha bo mina njengoba bengikhuluma nomama bengiqonda ukuthi azokwazisa ukuthi kuzokwenzekani hhayi ukuthi azocela ukuthi kuzokwenzekani. Uma uthi wena uxolisile nakumama nakimi uyaxolisa angisakuzwa ukuthi uqonda ukungitshena ukuthini. Ayikho into ezoshintsha kule nto engitshenayo ngitshena into ezokwenzeka mina kuphela. Baba, sengingaze nginikele ngami ninoma ngemali, ngenxa yemali, ninikele ngami ukuthi ngiyogana komunye umuzi ngoba kukhona imali baba, nikezele ngami baba. Hey le ndoda isigwili le ndoda izosinika yonke into esiyidingayo ukuthi ngempela noma kanjani sizoba sezingeni nawe futhi uzoba sezingeni eliphezulu kusukela manje. Baba ngiyaxolisa, ngiyaphinda futhi ngiyaxolisa ngeke ngikwazi baba. Ngikutshela into ezokwenzeka mina-ke uma ulokhu uthi uyaxolisa uyaxolisa kuzokwenza ukuthi ngempela ngize ngigcine ngikwesinye isimo-ke kwamina-ke uqobo kusukela manje. Baba ninikela ngami. Angiphikiswa mina la ekhaya. Ngiyakhuluma kuphela ukuthi akwenzekeni. Oh, Ncese oh nawe uyabona ngibhizinesi isithombe. Kade ngiqale ngizama ukusi-editha ngazi kwenzakalani ngaso. Imali ngalesikhathi kade ungifonela ubungazwakali right. Bekwenzenjani? Cho, andikho right futhi angikabikho right nayizolo bengekho right kade ngikhala. Uma nobaba bafuna ngigane nendoda engingayithandi engikaze ngayibona chomi angiyazi angiyithandi bathi funa ngigane nayo inemali izoshintsha impilo yami ngizoba right empilweni angazi kanjani chomi Hayi mina yabo lento yakini isiqala ngixaka ngempela manje. Wena kuyona yonke lento uthini oh cause nawe I'm sure kukhona into ekumele uyisho phela. Angifuni chomi angifuni ngizamile ukubatshela futhi ukuthi angifuni ukushada nomuntu engingamazi engingamthandi angifuni bangishadisa ngibathi ngizoya abangincengi bayangitshela chomi nginomuntu wami chomi uyamazi ngicela ukuhamba Ngisathi ngifuna ukubuza ukuthi indaba yasibuyo nozoyithini ngoba phela kade ona niphusha nalomfana. Angazi ngizomtshela kanjani ngizoqala kanjani nje kuye manje ngimtshela yonke lento ngizoqala kanjani ngimtshele ngithini kuye abazali bami bangishadisa nomuntu engingama umuntu ekudala ngathandana naye. Ngizothini ke manje ngimtshela ngayo yonke lento ngenye indoda? Mina ngicabanga ukuthi kuzomele ukuthi ukhulume nayo ma. I'm sure uzo understand. Ayikho indlela engazama ngayo. Njengoba ngize kuwena, ngifuna ungisize mhlawumbe sihambe siye kuye. Mhlawumbe uzokulalela wena. Because mina kade ngizama chomi. Ngimtshela ukuthi angiyithandi leyo ndoda, angiyazi, angifuni ukuyazi futhi angiyithandi. Bathi ngizoyazi ngizoba right mase ngithandana naye. Kanjani angazi nami chomi. Mama angiyazi ngempela lento yakini ukuthi ngizoyithini because njengoba usho ukuthi lo muntu lo unemali uyamazi ke kodwa ukuthi usebenzaphi kwenzakalani we ma mhlawumbe uthwele Yabona-ke namhlanje amanzi waphuza okokuqala okokugcina usaphinde waphinde. Sibari, mothi ngiwaphuza okokuqala okugcina usho kanjani? Hayi uzofika ushaye itifu sibani. Itifu futhi ukozisholo into ufuna ugoloko onjani. Hayi indaba yogologwana nje laba abaphuzwa yina noma ubani. Indodana kaJames. Yabona into ephambili. UJames futhi into esemva kakhulu. Kodwa ushaya isitifu Kwenze njani Sibani? Khuluma. Hey kunendaba ezimnandi Sibani. Engikuzela nazo okufanele wazi kusukela namhlanje. Woza nazo Sibani. Indodakazi wethu uThabile kunesigwili esikhulu esaziwayo la eThekwini. Sithi sizomthatha uThabile unkosikazi wakhe. So ke kade sikhuluma nonina wakhe ulokhu uThabile. Sakhuluma sabonisana wahamba wakhuluma naye uThabile ukuthi abe unkosikazi wale ndoda. Le ndoda inemali isigwili sithi nje kuphela asisho thina usuku ukuthi izoza nini izokhokha. Konke engifisa ukuyibuza ke Sibari. Yeah, Sibari. Manje uma uthi wena uxoxe nale ndoda Yeah. yathi izolobola uThabile. Ngabe bona noThabile bayathandana kwenzakalani? uThabile phela ingane eze eze ayibone kahle ngoba yena useyingane akakazi lutho nanogana akazi lutho ngendaba kodwa kuphela thina ukuthi simbonise kuphela ukuthi akathathe nali ithuba livela uThabile uzwe ngathi Yima Sibari. Yes. Sibari usho ukuthi wena uvuma umlisa azolobola la emzini wakho ngoba nakhe nemali. Umama wahamba wakhuluma naye uThabile ngaphinde nami ngagcwalisa futhi kuThabile so ke uThabile useyizwile kahle le ndaba ingakho sengithi mina sibali ake ngikubeke esithombeni usazi okufanele usazi kusukela manje ukuthi hey Sibari, khona Sibari. izinga esiya kulona manje Sibari. ngeke ke sivumele ukuthi siphunyukwe inhlahla efana nalena sibali Sibari ngithi mina kulezi insuku zamanje umhlaba uyabheda. Izwe libi Sibari. Yeah. Uzothini uma ukuthi unikela ngomshanami lapha kulomlisa ongamazi kanti lo mlisa uthwele unezilwane afika uhlukumeza umshanami la. Siyamethemba lo muntu sibali ngendlela engimbone ngayo ngiyamethemba nje kakhulu lo muntu sixoxe kakhulu naye lo muntu ngiyamethemba nje kakhulu. Sibari ngathi uthemba yonke into. Uthemba umuntu ongamazi. Yabona Sibari usungikhombise ngokusobala ukuthi injabulo yengane awunandaba nayo. Hayi yabona Ubheka Sibali. imali. Ayisibali ngendlela wena lokhu uthi uyibuyisele emva ngayo lento masikhuluma lokhu uyibheka ngeyakhe indlela ngiqedile mina saqeda nje noThabile saqeda futhi nanoma wakhe nalomuntu nje kuphela sekusele ukuthi asimtshene usuku thina ukuthi akeze zokhokha nini simnike idate ukhuluma into enje hayi bengeke ngixoxele nje ukuxoxela Kuthiwa kuthiwa udayisa ingane. Hayi siyadayisa isibali siyadayisa isibali lo muntu uqhamuke kahle lo muntu wafuka khuluma nami mayikhuluma nami saxoxa sayiqeda indaba ngahamba ngikhuluma noma wakhe sakhuluma noma wakhe sayixoxa sayiqeda indaba Yes baby. Ngize nendaba ezingekho zinhle. Hawu yini sekwenzakaleni manje? Angithi yazi ngiyakuthanda. Ya ngiyazi ngiyazi sithando sami. Ekhaya bafuna ngigane nendoda engingayazi, engingakaze ngayibona. Uyakuphi leyo ndoda leyo? Bebe bangitshela ukuthi nje angiyazi baby kodwa bathi nje ngizogana nendoda engingayazi engayithandiyo. Manje ngithanda kuwe baby mhlawumbe uzongitshela into eqondile ukuthi senze njani. Uzongenza isilima. Mhlawumbe vele already usuyiqomile leyo ndoda leyo. Angaze baby. Uma wakhe ngasho kanjani lapha engazi? Engazi sithandana isikhathi esingaka. Ayikho leyo nto. Sesithandana isikhathi esingaka sesihleli. Baby. Sesikwazile ukuhlanganisa sizama la. Ngiyazi sithando sami. Njengoba ngize kuwena ngifuna sikhulume sobabili, sibonisane siye phambili baby. Yini ngathi wena mhlawumbe vele usuqomile. No. Ubuvele baby. usuyiqomile yona le ndoda enemali. Yona sithando sami. Uyayazi? No baby angiyazi angiyithandi ngiyasho. Angangichazile nje ukuthi Hayi indoda bo, kanti engingayazi, unjani uma wakho? Ekhaya bathi nemali. So sithando sami njengoba ngisitsho ngithi masihlise umoya baby, silungise lento. Noma siyahamba siduke la sife sihamba ngoba nami angazi ngizothini ngoba mina Siduke kanjani sesizame kanje naku siyakhangisa. Ngiyazi. Siyakushiye noba lo muzi lo. Senze njani baby? Dadewethu, Yeah. ngabe iqiniso lento engizwa ngosibali? Okuyini? Ngikhuluma ngokuthi le mithi uThabile uyogana. Eh uThabile uyakogana. Uyogana indoda emthandayo, ezomnakekela, ezomakhela umuzi. uThabile uyogana ngoba kusho nina noma ngoba kuthanda yena. La ekhaya, la ekhaya mfethu thina sishaya umthetho asizukuzwa ngawo. Awuzushaya umthetho emzini wakho ophinde ubuze ushaya umthetho emzini wami. Hayi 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 hayi. Mina engikuzwa ngosibali ukuthi uThabile akavumanga. Leyo ndoda leyo akayazi. Nina ingoba nje ngifuna ukuba nemali. Naso. Nifuna amalobolo. Naso inkinga. Wena mfethu ubulawa umona wena. Akusimina ngathi zala abafana uzalo sikhotheni into engezokusiza ngalutho. Uyabona ukuthi uThabile ungilethela impumelelo usuyalwa usuyalwa. Ungenwe demon nini mfethu? Uyazi ukuthini? Lento ngeke ize yenzeke. Ngisaphila mina kumshanami. Ngeke ize yenzeke ngisaphila kumshanami. Thabile. Ulate siqedile thina noThabile. Ulate. Niqedile. Siqedile. Sengifikile ke. Liyaphuma. Thabile, la, woza. Thabile. Yazi mina kube kuye ngami ngabe ngazala intombi ezisihlanu. Mina lotho ngikhiphile nje udwendwe, lotho ngikhiphile nje udwendwe ngibe siqhumana. Ukhipha udwendwe. Ubulawa umona Ukhipha wena ukuthi udwendwe, unomona. udayisa iy'ngane. Angiyidayisi ingane siyavumelana ney'ngane zami. Yabo Ingane zami nje. mangikhuluma nazo ziyangilalela. Yabo wena. Wena uzofaka isihlaba Wena, nesibi. wena wafika kuthina wathi bhuti ma sengicabanga ukuyogana sengimbonile umuntu wazikhethela wena awukhethelwanga yithina mase kuwuthabile sekufanele akhethelwe yini Uthabile never uyahamba uyakogana. never kwenzeke lokho Sobona. thabile uyayivuma lento le isho uma wakho uyamazi lo misa uzogana Angimazi mama. Niyathandana? Asithandana angimazi ngisho umazi mama. Lalela lalela wena wayikhethela yabo lokho la ugane khona la uhlupheka khona wena wayikhethela wena Uthabile kogana lapha. Uthabile uzogana ma Angizuzwa ngawe mina ukwami la akhona kwakho la. Thabile. Uzozwa ngami Thabile. Thabile Yeah malume. ngisaphila mina yabo njengoba ngisaphila angeke ugane ungathandi angeke udayiselwe indoda ungathandi Yeah, malume. uma kuwukuthi kuvela inkinga thatha ucingo uthinta umalume Yeah. ubaba wakho uma ukuthi ufuna ukuba rich ufuna ukuba nogandaganda nani lezi ayibalayo akahambe ayosebenza noma wakho ahambe ayosebenza yonke imizi yakhiwa amadoda asebenzayo hhayi amadoda alindele ukudayisa ngey'ngane zabo never ngeke kuze kwenzeke ngisaphila mina. Ayibo Thabile. Wena singumkhwenyana. Hayi, uyena ngempela webani. Uyena nje baba. Eh kwasuka lokho. Ha, Thabile. Eh kwasuka lokho madoda. Hawu, ngiqhubuka. Alafika lo suku kade angilindile. Ya, Ngathi uyena umkhwenyana. ya, uyena. Ngena. Uyena ngempela webani. Sasacela ubaba. Bashaka lo suku ngangikade ngilindile. Hu. Hu, webani. Sasacela namhla. Sanibonani bantu abadala. Yebo mkhwenyana unjani? Ninjani ma? Ah, siyaphila siyaphila. Hayi, thokoza mina. Cha ngaphandle kokuchitha isikhathi baba nawe ma, bengicela ningiphe i-account ukuze ngikwazi ukulungisa izinto ngokushesha. Kwazi ukulungisa izinto Ungaba ngokushesha. yakho baba i-account ezosebenza. Hayi. Mnikeze ngizomnikeza nansi khona la eduze yami. Ya, somnika. Naye mkhwenyana kumele i-account kababa. Okay. Ya, madoda. Hayi semafutheni. Hayi semafutheni kumathabuzana. Ngiyabonga kakhulu ma. Sengifisa ukwazi ke ukuthi amalobolo eni ewonke azohamba kanjani ukuze ngisanse ngilungisa nje manje ngoba ngifuna ukuhamba sengiqede yonke into. Ya kusho ukuthi nje masiza kumalobolo nje wonke ake ngithi sikuphe u20 u30000 isibizo sami. Kuzothi umama u20000 isibizo sakhe kuzoba nemvumo ewu15000. Kusho ukuthi ke sekukonke ke namalobolo nje isibizo sesonke awuzusigqokisa usembathisa uzenza lutho kuphela nje sohlanganisa wonke amalobolo nalesi sibizo esisibizile sibe ku250000. Okay. Ano akezwakala. Angivele ngikulungisele manje baba ukuze uzohamba nje sengiqede yonke into. Okay. Yeah. Siyabonga. Ethi umkhwenyana bengithi umkhwenyana Hayi esigodlweni. bengithi udlala ngathi. Ubani wayazi? Ubani wayazi? Uthi nathi izinto zonke zenzeke. Hayi. Nansi baba. Uyangena. Uyangena. Hey, kusa. Singenile. Zangena inkomo ekhaya, awu madoda. Awu ngenye intombi yami kuphela kwayo. Bathathabuzana wami. Hey, Nkosi yami. Hawu. Awu wemakhelwane ngithi angizokubongela makhelwane ngizwile ukuthi uThabile ade ezokulotshola. Awu kunjalo makhelwane. Hayi wafika wenza amangodo umkhwenyana. Ngathi inkomo kama. Amaphepha. Amaphepha. Wathi 15000. Wathi baba inkomo lento le ithiwa yini le nkomo le? Isibizo sababa. Ehe, wathi amaphepha. Wathi 20000. Ayikho into ebihamba ngaphansi ka 10000 lapha. Ayikhali njalo nje le nto le. Uma uthi nje ufuna imali yokuthi amaphepha, amaphepha. Yabo lezi ndonga lezi maqala leli sonto nje ngibiza iCLB. Bheka. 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 Ufuna ukwakha indlu njengeyomlungu. Awu makhelwane. Hayi into engizoyenza mina Angiyazi. Kwayimina ngiyazi. Nawe ukuba washeshe wazala bukako kwakho kusengaka nkosi yami. Ewe makhelwane. Hayi ukube washeshe wazala nawe. Hayi mina ngiyazi lezo mkhwenyana. Hhayi ke khona kusala phela makhelwane kithi akwengizwa ukuthi kodwa kona ke bathandane nini ke makhelwane. Makhelwane wena uqomile wahamba wayotshela uma wakho ukuthi usunesoka. Wahamba wayotshela uma wakho ukuthi usunesoka. Mina ngaze ngize ngiyibuze ingane ukuthi ithandane nini nesoka layo. Ngabona ngabakhongi sasibiza abakhongi sabafaka ngaphansi endlini bafike bashaya amaphepha. Ukuthi bathandana nini akufuni mina lokho. Hhayi makhelwane phela sixabani bengibuza makhelwane ukuthi ngizwe. Ukuthi makhelwane ninomona, ninesilwane, ningena she endabeni zomuntu. Ninomona futhi inkulumo enikhulumayo le nabangani bakho. Hhayi ngiyaxolisa makhelwane, hhayi asixabani makhelwane. Awu baby. Ngiyaphila sithando sami. Ngiyaphila Sbo. Ah ngiyaphila, ngiyaphila nami. Ngizokutshela khona ngikutshela ngendoda ukuthi kumele ekhaya kuthiwa ngiyogana indoda. Ngiyaya ke manje. Hey, a a a a a. Angitshela ngase ngihambisana naleyo nto leyo. Angani kumele ungilalela. Sengishizelene nawe isikhathi esingaka. Sbo, lalela la. Ngithi mina ngithandana Lalela nawe. Sbu. Yazi ngizokutshela. Angiseze ngizocela kuwe, angiseze ngicelile kuwena ukuthi asambe wehluleka. Njengamanje ngizokutshela ukuthi sengiyahamba ngiya kule ndoda. Ngiya ngiyogana kule ndoda. Uyabona-ke njengoba sewulana-ke manje usendaweni e-right impela-ke manje and phela nabazali bekumele egcineni bajabule ngawo. Iyodwa-ke into emele yenzeke manje ukuthi njengoba sewula umuzi wakho lona uyabona ukuthi u-empty ungenza noma yini othanda ukuyenza. Ngiyakuzwa Brian. Kodwa nje okungiphethe kabuhlungu ukuthi nje wena ukhulume nabazali bami wangakhulumi nami. Ngeze senziwa abazali bami bengitshela yonke lento. Wena ungezanga kumina uthi wena uboneni. Kodwa ke nda-understand ndamukela futhi ngoba nabazali bayangitshela. Ngathi hayi nenhliziyo yami ngakhuluma nayo ngaba right, sengi-right manje. Ngiyathanda ngoba-ke nawe uyayibona lento ukuthi manje iyaphila-ke manje. Wena kwakho nje ukuthi uhlalele phansi manje, relax and nempilo izoshintsha phela nasekhaya yebo loo nto leyo. Hlala phansi urelax wenze noma yini ukuthi yenze lana uwakho lana. Mfethu uthabile mfethu uvumile phela ukuthathwa umuntu onemali kade emfunelwa abazali bakhe cabanga. Yazi angazi ukuthi ngingenza kanjani mfethu umuntu engimthembayo uwena. Uyayibona leyo nto. Kanjani? Lo muntu kuthiwa unemali lo muntu lo. Uyabo mfethu. Into la ufuna ungenzise ungenzele yona ngikuthembile mfethu ukuthi mina ngizokunikeza inamba kaThabile uyayibona leyo nto. Bangikunika inamba kaThabile ngifuna nje laphayana vele kushayisana izinkomishi. Umfonele wena uthini uthi ngicela abuyise ini ingane yami. Kuze nalomuntu bezoxabana soqala nje izikhathi la khona abathandana bendawonye behleli. Uyabo leyo nto. Kuze imosheke le nto le. Manzi amancane ke lawo washoyo. Somdubula nje ngekholi noma yinini. Futhi ke nje leyo nto ayikho nzima. Funa sithi siqeda le plan sibe sesihleleni ukuthi mabepila ingala sibabamba ngayiphi futhi.